Ambe. Hawu. Yasa. Hayi. Hawu. Hayi echange. Yeah. Ngathi ngathi khona kushaya Lona. amanzi. Mina futhi ngiyayinikela iyamfuna ngathi. Inike mina bona useyinikela ngempela. Nika kuwe futhi so uyisakimi bese file password. Khoyami hayi. Asiqala ngiyamphela ngene file password. Awusaseyena umbalula. Woza ngapha wena bafu, woza ngapha. Bizobalana. Yeah, ngeke phela. Lese yakho. Lethe yakho. Mfethu njengoba benza kanjena Hayi ngibatisa bethikile. Ngitheni kuwe futhi kuwe mina. Ngitheni kuwe mina. Hawu. Angithi mina ngiloyal kuwe mama. Ngasikhombise ngakuthi la ku TV kuvele kwazi umhlaba ukuthi mina sonke. Ish. Hawu. Ungalokhu uyipetshipitshiza lapha. Letha. Awukhulume naye. Ngabe seseqeda manje. Wena sesifikile njalo. Awusaseyena okambalula wena. Hawu. Hayi. Umbalula ulapha ngoyibo. Oh, sasayena ngiyakhipha yakugapha. Hey yo guys, my name is King Ginger, Cream de la Cream. Passenger umlu bafethu, inje suka KZN bafethu. Uthi kunina nje into yokuchitha akayenzi. Akazwani nabantu abachithayo. And uyamazi yena uKing Ginger. Futhi uyayazi yemthi wasubscribe bafethu. Ya umzalo wami bethi ngithanda ukubuka lapha ya ngayijwayela la mi channel then ngase ngabukusi mabhebeza uyayazi kancane. Manje ukhalelani? Yazi uyangimangaza la message because wathi la manje ngafika nje kithi ngamnika ngisheshe ifoni angazi wenzani manje. And usufikile manje sengathi akakwazi. Mama. Awuyivule mlu. Sondela mama. Imoto ziyadlula lapha. Ozayidlule nawe. Into necessary. Ngivulile futhi. Sure. Yeah. Nazoke. Yotango mlu. Bamba sister uyibambe kahle ashiblika. Awuyazi nokuyazi password yami le muntu unike yena wayivula nje. Uyakazi mama akakhulu. Okay. Now what's up now? Okay. Ngene siswami. Yeah. Ngibambela nje. Yeah. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba yizo lezo ifebe ezobe ididisa umuntu wakhe angithi ukuthi gcwala Akhuleka kaba mqubitho. Imaqala. All right guys, my name is King Ginger Cream de sondelani ngapha. Okay. All right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream. We're on WhatsApp right now and about to type la put I love you. Mlo. Akushelo wena mfethu aminye amantombazane. Hayi mina mfethu angangisuyona umuntu mhlawumbe noma bakhona phela intombazane ekhombisa ukufuna ukusosa nawe but all the time. Ngisosa nofikile mfethu anginasikhathi sokudlala yabo. Yeah. Okay, sengise chill. Vela bani? Hayi kuvela mina kodwa. Vela wena. Cela ungidilithele lapho ngithaphele uthi sex. Shrizzle. Awuyiceli. Wayiphuza nje umngane ukuthi uyiphi ijaya ujeli wathi uyiphi sex. Wethi hayi lokho kuzobonakala. Lokho kuzobonakala. Kodwa khona phela lokho ukuthi ubuze kwi-gender uthi angizwanga. Vela mina kuphela. Cela ungidilithele lapho ngithaphele uthi I miss you ufake ne heart e red kuhloko kwegazi.